Nina bezulu elidumele ngahlomanga kwakhangela amankengane nazi indaba ze-1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu sanibonani. Izinselelo kuvulwa izikole namuhla. Abezinhlekelele bami ngankomo kwele kaMthaniya, kanti wenqephu usola amaphoyisa ngokweba. Sanemukela kwindaba ze-1KZNTV. Ngqongqoshe womnyango wezemfundo kwisifundazwe saKwaZulu-Natal uMbali Fraser uthi bazoqinisekisa ukuthi ingqinamba ezibe khona kwezinye zezikole ngenxa yemvula ezilokhu iqhubeke njalo nokuyidliva kubhekana nazo ngokukhulu ukusheshsha ukunqanda ukuphazamiseka kokufunda nokufundisa njengoba amathimba abephume enkalo zonke ukuhlola umonakalo. Ngqongqoshe uFraser usho kanjena ekhuluma nabezindaba nalapho behlola usuku lokuqala lokuvula kwezikole esikoleni samabanga aphansi ilalelani esentshongweni. Luqalwe kabi usuku lokuvulwa kwezikole nonyaka esifundazweni kwaZulu-Natal njengoba lo mnyango uphoqeleke ukukhipha umyalelo kuba abafundi basheshe badedelwe ngenxa yesimo sezulu esingesihle. Ungqongqoshe lo mnyango ehambele isikole samabanga aphansi entshongweni ukuhlola ke isimo uveze ukuthi ke amathimba abo asabalele izinkalo zonke ukuxilonga umonakalo. Siyobheka ukuthi i-stationery sifikile na. Sifikile ke njengoba sila siyobheka ukuthi abantwana baqalile yini ukufunda nangampela abantwana bahleli phansi bayafunda namhlanje singenile sabona zingakanani izinselelo ezikhona then kunezikole zethu eziaffectwe yistorm namhlanje khona ezo-affectwa yistorm into esiyenzayo ezumnyango silekelela lezi izikole ezingakwazi ukuthi zifunde njengamanje ngoba amaklasi awekho ngama-mobile classrooms mhlawumbe usuzwile ukuthi ezinye zithi kwamanje kuyadeliver nayizolo kuyadeliver phambi kwayizolo kuyadeliver so abantu abasilekelelayo bazoqinisekisa ukuthi ngaso sonke isikhathi la kumele kudeliver khona kuyadeliver. Ube umzuzu onzima nonezinyembezi kanti-ke kwabanye kwaba injabulo njengoba bewekubheke ngabomvu ukuqala ke ezikoleni. Nengane efunda ugrade R no grade 2. Bebekumnandi nje shem ukuthi bavuke ekseni sibalungisele nabo bejabulela ukuze esikoleni. Nje into engekho right nje lemvula ke. Into engekho right lemvula yabo nje enethayo ukukhipha ingane ekseni akukho lula imvula inetha. Mina nje lo munye uphathwa isifuba lo ufunda ugrade 2 so ngimkhiphe nje kanzima kabi nakhona. Khona manjalo njengoba kulindeleke ukuba kudedelwe imphumela ezivivinywe kaMatikileti enwangonyaka owedlule uhlaka olubhekelele izinga njalo lalemphumela uMalusi luveze ukuthi ke baqhuba uphenyo mayelana nezinsolo zokukopela kwabafundi njengoba kuvela ukuthi ke bangu 927 abasolwa ngokukopela abangu 763 abakwaZulu-Natal. uFraser uphawule kanje ngalokhu. Malusi uma ukhuluma ngecase eyenzakalayo bakhuluma ngesikole bese bonke abantwana akade bebhala kuleso sikole ngesikhathi kwenzeka lokho kwenzakalayo bababala njengecase okusafanele iinvestigatewe meaning uma abantwana akade bebhala eklasini mhlambe be150 ngiyalinganisa ukopele mhlambe abantwana bawu5 uma betreat case bazoqala ngokubheka wonke umuntu obekulelo class ukuthi akathintekile so kusho ukuthi sesino 150 kanti mhlamba abantwana bakopelile bangaki mhlambe bathathu sidlulele ekutheni okubalulekile ukuthi thina njengomnyango yithina esikwaze ukubona ukuthi isikole A sinenkinga ekanje sa report okwethu ke njengamanje ukubheka ukuthi kwenzakalani uma isithombe sesiphelele mhlambe sothola isithombe esizobe sisixoxela ukuthi lezi indawo la kuphaswe khona kakhulu akukho ngisho case eyodwa abantwana abangenzanga kahle. Lo mnyango uphinde wacacisa ngokuhlinzekwa kwezikole ngezinsiza kufunda abethu abantwana abathengelwa uhulumeni abanayo ilist uhulumeni uyadeliver uma ke sekuboniseneke ngendlela abasuke bebonisane ngayo thina as uhulumeni usuke sikwenzile okusifanele suke sikusubmithile akade bekubhalile ukuthi kuyadingeka kubantwana ibanga nebanga kodwa ke asifuni ukukhulumela isikole nesikole sikhuluma ipolice thina ukuthi thina njengomnyango siyaziprovide izikole ngeinsiza basuke bezo-odile kuthina. Indaba ze-1KZNTV kubi kuntomkhona Mvubu eThekwini.
Khona manje lokuphazamisekile ukufunda ezikoleni ngenxa yomgwaqo obhodlokile. Umphakathi waKaMkhizwane ngaphansi komasipala weTheku KwaZulu-Natal uthi ongaphesheya njengoba kuyikhukhula ishiya umonakalo emgwaqeni eyahlukene kule ndawo. Kepha omkhulu kuna wonke lo oxhumanisa indawo ezahlukene usuphoqa ukuba othisha nabanye abafundi bangakwazi ukufinyelela ezikoleni. Laba bathi bafuna izixazululo sendlela esikhashana ngoba ukufunda kwabantwana babo kungokubaluleke kakhulu. Indawo yaKaMkhizwane ngaphandle kwaseThekwini ayishiyekanga ngaphandle kumonakalo odalwe izikhukhula zakamumva kwisifundazwe KwaZulu-Natal. Kubhodloke umgwaqo oxhumanisa izindawo ezahlukene onezikole khona. Le ndawo ayikho enye indawo ongahamba kuyona. Mawusuka kaXimba uwela lapha eMngeni. Ibridge nakhona lakho angakazalwa nomkhulu nobaba wayengakazalwa ngoba kuthiwa 1949 mangizwe. Lelo bridge lifishane ilona kuphela likwazi ukusixhumanisa nendawo engaphesheya. Then mawufika la uma kunqamuke lo mgwaqo lo leli bridge la abantu abala bakwazi kuyandawo ngoba umgwaqo ongawuthola umgwaqo ophuma ngakaSwayimani kusho ukuthi ngakuthatha isikhathi esingangokusuka la mhlawumbe uyedolobheni eMaritzburg ukuze uyophumela endaweni ongasufike kuyona eduze awukho omunye umgwaqo. So i-quick intervention kahle bidingeka because njengoba umgwaqo wala ungekho mawemqeku wonke umuntu usebenzisa lo mgwaqo njengoba kufela umgwaqo. Izikole eziwu4 engaphambi kwethu la khona ingoma eZulu uqhubeke njalo ufica isikole ekuthiwa isophisweni seMaphinda zonke lezo izikole ayikwazi ukusebenza ngoba kufe umgwaqo la. So kusho ukuthi uma ingekho i-quick intervention esikwazi ukuthi yenzeke ngasohlangothini lomkhandlu ngoba abantu ngeke bakwazi ukuyigqiba lento ngoba mawubheka indlela ekuvodloke ngayo ngeke uzikwazi abantu ukuyigqiba ngoba umgodi mkhulu kakhulu. Laba bathi ukulimala kwalomgaqo kuphazamise abafundi kanye nomphakathi wonkana. Ingane zesikole kufanele ngabe ziyaqala namhlanje esikoleni zilimele seyisele njalo ukusala kokuqala kosuku esikoleni ingane sikusilimele. Umphakathi nje kunemingcwabo asazongcwatshwa kanjani ngoba ayikho indlela yokudlula. Sinenkinga kakhulu ngaphezulu kokwenza. Imizamo yethu besifisa impela akulunge la ngoba ngeweekend kuyangcwatshwa. Akuhambi lutho abantu abadala kumele bawulanda amaphilisi iclinic yinye la ikamlapha. Indlela yonke idlula la. Kumanje abantu bazojonjwa ama-date amaphilisi. Enye inkinga ngoba kunabantu abagulayo. Akekho umuntu ongabeletha umuntu ahambe la kunje khona. Njengamanje kunzima ukufinyelela ngaphesheya. Abantu bangcenga onqenqemeni lomgwaqo olisalile longabhodloka okanye bagudle indawo le elimele bashone phansi emfuleni baqhamukele kolunye uhlangothi lomgwaqo. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngaMkhizwane ngaphandle kwaseThekwini. Umnyango wezokubusa ngibambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal uthi amathimba ezokutakula ami ngomumo uqapha umonakalo ongadalwa imvula enamandla ehlasele izindawo eziningi kulesi sifundazwe. Lokhu kulandela isexwayiso esikhishwe ngabaka South African Weather Service mayelana nemvula esihlasele kusuka namhlanje. Lo mnyango uveza ukuthi usebenzisana nezinhlaka ezahlukene ukulawula isimo sezimvula. Njengomnyango ke sesithinte ithimba lethu lezinhlekelele saphinde sa-activate nalokho esithi i-Joint Operation Cluster lapho ke sisebenzisana kakhulu namaphoyisa abezimo eziphuthumayo nazo zonke ke izinhlangano ezimele lezi zisilekelele mangabe senza utakulo. Esifisa ukwenza kakhulu ukuthi siqaphe kakhulu isimo ngoba imvula lokho iqalile kusukela usuku lasekuseni ikakhulukazi endaweni yaseThekwini nasogwini kanjalo nasendaweni kaDubuza. Ukubheka isimo samanzi kunizophoqeleka mhlawumbe kwezinye izikhathi ukuthi kube khona abantu esizobakhipha emizini yabo sibabeke endaweni ethe yokuphepha ngoba esifisa ukwenza kakhulu ukuthi siphephise imiphefumulo yabantu. Sifisa kodwa nokuthi abantu sibaxwayisa kakhulu ukuthi babambisane nathi imvula isazoqhubeka nangosuku langolesine ngokwesixwayiso sabo South African Weather Services. Umngadi uthi namakhansela anxusiwe ekutheni abe seduze nomphakathi ukuze usizo oludingayo luzoba seduze. Siyazi ukuthi nezikole ezivuliwe sabanxusa kakhulu abazali ukuthi bayiqaphele kakhulu izingane bayiphelezele kakhulu ezindaweni la okwenzakala khona umonakalo uthola ukuthi amabhlorho aphansi noma alimele kuqinisekisa ukuthi abantwana bawela kahle bafike kahle bephephile esikoleni. Siyasebenzisana ke futhi neminyango yahlukahlukene ukubala umnyango wezemfundo utransport social development nabazosilekelela mangabe kukhona isidingo sokuthi abantwana basheshe badedelwe ukuze kuqinisekise ukuphepha kwabo.
kuzokwenzeka lokho. Kodwa ke njengamanje isimo siqaphile kakhulu. Siyanxusa ke nabantu amakhansela ethu siwazisile kanjalo nezinduna namakhosi ukuthi akwazi ukusondela kuduze kwabantu uma kukhona abangase badinge usizo, bakwazi ukuthi basheshe babathinte ukuze sikwazi ukuthi amathimba ethu ankanise endaweni ehlukahlukene nakomasipala bonke bakwazi ukuthi basheshe baphendule. iTheku namanye amadolobha avelile ohlwini lamadolobha athintekayo kulezi imvula enamandla. Njengomnyango wezokubusa nokubambisana kanye nendaba zomdabu kwaZulu-Natal, sithole ke isixwayiso kwaba South African Weather Services sixwayisa ngemvula enamandla kakhulu ezoku alert level 5. Uyimvula ke iswezi enamandla kakhulu lelo elizohlasela kakhulu endaweni esesifundazweni ikakhulukazi endaweni ezigudle ugu. Lapha sibala khona indawo ezingako ugu district okuPortshepstone Margate kuza njalo koScottburg kuze kuzofika eThekwini umkhandlu waseThekwini wonke kube indawo ekaDukuza kushone njalo kushone koRichards Bay kuze kuyofika eMkhanyakude kakhulukazi izindawo ekuyona egudle ulwandle izona engaseke zisengcupheni zokuthi zikhahlamezeke kakhulu. Kanti nabashayeli bayanxusa ekuthini babekezelelana emgwaqeni futhi behlise nejubane. Kodwa Sibisi wezindaba ze1KZNTV kuChannel 261 ngiseThekwini. Ufuna ubulungiswa esiliso ngumsiki wenqepho wasendaweni yakaqwabo ogwino seningizimu nesifundazwe saKwaZulu-Natal othi ke washa walinyazwa kabi ngamaphoyisa aphinde kamtshontshela impahla yakhe ebizayo. Khuluma neziko lezindaba enhlakanipho Gumede uthi amaphoyisa amxhaphaza kakhulu emshayeli into engekho aphinde amtshontshela nempahla yakhe. Lona wesilisa uthi ufuna ukubona kwenzeka ubulungiswa njengoba nyakenye ngo-October wangenelwa amaphoyisa ekhaya kubo efuna iselulu entshontshiwe nokwathi uma sebeyitholile baqhubeka bamshaya baphinde bantshontsha umakhalekhukhwini wakhe iPhone, ikhamera kanye nelaptop okunanamhlanje akaze akuthole. Kodwa ukufika kwamaphoyisa kwakhona ubhuti wasoshabeni owayenginika iphone owayethe yakhe ngenxa ukuthi mina ngifashion design uyangazi ngisebenza ngephone ene-quality photos ekuyi iPhone yami. So wangicela kuWhatsApp ukuthi hayi mfethu ufelwe i-charge uphini lo we-charge. Sabuzike because shuthi sebe neshow ukuthi hayi ke shuthi la basabuze sebefika bona basha bangishaya ngabe emvithi bengishaya bebengibophe ngale yanto anomuza Nkosi ndiyanto shuthi baxhonyoza noma ngeke. Emva lapho ke later on but ipla iPhone i-iPhone yangifikela kuqala because nami nginayo eyami and ngangeke ngiveze iPhone omunye umuntu ngingazi noma bafune yami. Yiqhuba uthi amaphoyisa besemfunza iphone yohlobo lweSamsung athi akavuma ukuthi ngiyakhe. Elinye lamaphoyisa ke mase ngifika following day ngizolanda le phone abathi kungenze ukuthi isale station le yami iPhone yami babe sebethi bona angizeke. Ngafika ke ngalilinda kwaze kwashaya u4 mase lifika leli phoyisa leli lingivezela iphone engasiyona mhlawumbe kwakuyiSamsung lathi na iPhone kahle bathe vuma ukuthi le phone iyona lesithathele into zenendlini yakho. Kathi mina ngizovuma kanjani because le iPhone ade neyifuna nina bekuyi iPhone ekade charge ngecharge iPhone yami. So mase ningivezela iSamsung ngizoyithatha kanjani? Uthi ufuna amaphoyisa akhokha iphone yakhe aphinda amnxephezele njengoba amlimaza. Ngaluza imali la ko2530 ngokuthi nje uvaleke iphone yami ngalesi because ibrand yami abantu bayayazi kakhulu futhi because idume kakhulu leko Eastern Cape because bengihlala khona bengafunda khona ngagraduate khona ngabe sengihlala khona. So abantu abaningi akade besupport umsebenzi abale so bengibadilivela ngabadeliver then ngabe sengiyamuva eThekwini. Alahlekelwe iPhone yami iPhone 7s yami engiyithenge I think 3 years back because ngabatshela ngathi nayi session ikhona ayintshontshwanga ngabalika amaphepha banika yonke into. Into engifisa ukuthi yenzeke manje ukuthi ngifisa kubuye iphone yami nokuthi ayibuye iphone yami abayithenge bese bayangixephezela ukuthi basha umuntu orong. Yabo basha umuntu orong ngaphandle ukuthi babuze. Ithinta amaphoyisa esifundazwe ngalolu daba ukhulumela amaphoyisa uRebut Nochunda uthi amaphoyisa asamehlo omnyama phenye icala lamaphoyisa amahlanu asolwa ngokuntshontsha umakhalekhukhwini kanye nelokushaya kanti icala lisaphenywa. Lo mbiko benwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze1KZNTV ngikaqwabe. Ake siye eToro sobuye sibuye futhi nezinye zendaba.
Asibonge siphinde sinamukele kwindaba ze-1KZNTV nazo kizona ehamba phambili namuhla. Izinselelo kuvulwa izikole namuhla. Abezinhlekelele bami ngankomo kwelekaMthaniya, kanti wenqephu usola amaphoyisa ngokweba. Uthi sewakhuluma kwaze komamathe uThokozani wasebedlana kwad8 ngaphansi komasipala waseMthonjaneni enyathweni nakaMthaniya ngendaba yehholo lomphakathi elakhe wayilo masipala emhlabeni wakubo. Umlaba uthi wazama ngakho konke okusemandleni uthi leli hholo lingagamanxele endaweni yakubo, kepha kwabanhlanga umuka nomoya nokwagcina sekuholele ekutheni kuthinteke namaliba okanye amathuna kubo ekubeni ngakaze kukhulunywe naye. Namanje usafuna izimpendulo ngehholo lakhiwe endaweni yakubo uThokozani wasebedlane kuward 8 ngaphansi kamasipala uMthonjaneni. Ngokusho kukaXimba, isakhiwo saleli hholo size sagamanxa ekhaya kubo, sagudla namaliba kube eduze. Kanti-ke konke lokhu kwenzeka nje umasipala ungakaze uthintane noXimba mayelana nendawo okwakhiwe kuyo leli hholo. Ihholo likhandeke ngendlela engagculisekanga ngayo, ngoba ngendlela ebekwenzeka ngayo bebengikala ukuthi angikho. Ngafika ngelinye ilanga bebhushile ekhaya ngezwe kuthiwa kade kwenza umhlangano. Ngahamba ngayobuza ukuthi kwenzakalani, base bethi bona kuzobekwa ihholo. Ngabuza ukuthi leli hholo libekwe ubani na, kwathiwa hayi indawo bathiwa indawo yakwaQwabe. Ngase ngibuza ke mina ukuthi awukwenzeka kanjani na ukuthi pheze ngithola abantu sebebhushile egcekeni, yini pho uma ngabe kuyindawo yakwaQwabe bengezi kimi bezo khuluma nami. Ekugcineni mase ngithi ngelinye ilanga sengithi ngifika sekumbikwe. Wangifonela uQwabe athi manje Ximba abantu la sebevele bazongena ngaphakathi ekhaya, sasithi ihholo lizoqala ngapha ekuqaleni. Ngase ngithi mina awu leli hholo phela usho ukuthi sesegcekeni ekhaya emathuneni and nginamathuna. Wangiphendula wathi yena hayi nami ngiyabahlonipha abadala, ngayitshela ukuthi kuzolunga. Mangithi ngiyafika ebusuku ngifika vele sebepetule bapetula. uXimba uthi ufuna kube khona umnyakazo uzokwenziwa ngokwakhiwa kwaleli hholo ukuze izogezeka inhliziyo, njengoba kwakhiwa kwalo kwaye kwaphoqa ukuthi umasipala unqume izihlahla zakhe zomango abeziphilisa ngazo ngokudayisa njengoba amathuba omsebenzi engekho. Inhloso yami bengifisa ukuthi kube khona umuntu ozongisiza iSouth Africa yonke engisiza ukuthi muphi umgudu okufanele ukuthi ngihambe, ngoba njengamanje angikho right ngehholo elikhandwe engazi ukuthi mina kusekhaya, ngoba namanje ihholo likhandwe emathuneni ekhanda lika baba. Njengamanje ngigulelwa izingane angazi kufanele ngishweleze ngani. Bengasidinga impela isinxephezelo ukuthi sibe khona, ngoba njengamanje njengoba kulezi zihlahla lezi zelokhuzana zeshoba nazo bayiwisa. Lapha na kune toilet lapha ezansi kuthiwa ama toilet, bayithatha izihlahla bayishova ngaphansi lapha babetshela khona ukuthi angizukuyibona. Ngahamba ngayo imbulula khona ngabona ukuthi izihlahla zami zonke bayifake ngaphansi kwelokhuzana kwefoundation. Inhloso ukuthi ngifisa ukuthi inhliziyo yami igezeke ngoba nami ngizele izingane. Inhloso yami ukuthi ngifuna ukuthi ngigezeke enhlizweni yami nezingane zazi ukuthi ubaba ngoba umkhulu wazo washona, ubaba wakhuluma waze wagcina la ngale ndawo. Noma sengifika isikhathi sokuhamba kodwa ngazi ukuthi nezingane zami zizosala ku right. Umasipala kwazi utholakala ukuphawula ngalolu daba kwaze washaya isikhathi sokuya emoyeni. Ezindabeni ze-1KZNTV kube kumqondisi Miyeni ngisebedlane. Uthi ufuna usizo lukahulumeni usomabhizinisi waseThekwini uMduduzi Mtolo othi wathenga isikebhe enkampanini Iron Wales wakhokha ingxenye yemali nokwathi uma sekumele aqedele bamtshela ukuthi useke bakhoxisa ukusithengisa lesi sikebhe. Umtolo uthi kunemali yomshwalense walesi sikebhe ezophuma njengoba sangalimala, ngakho-ke laba babemthengisela sona sebebonele imali, ingakho nje sebemjikele esiswini njengotshwala bengasafuni ukuthi aqedele ukusikhokhela. Lesi yisona sikebhe umnumzane uMtolo asithenga kwi-auction njengoba ngasasibiza u4 million amarandi, kepha yena wakwazi ukhokha i-deposit ka300,000 amarandi. Base baba nesivumelwano senyanga ezo6 sokuthi akwazi ukukhokhela le mali sasele. Umtolo uthi beseqalela ukuba nezinhlelo zokuqhubeka ngazo ibhizinisi kulesi sikebhe njengoba ebekade ezosenza indawo yokuhlela esolwandle. Lo somabhizinisi uthi kumkhathaza kakhulu ukuthi bavumelana baphinda baxoxisana noma esehluleka ukukhokha ngesikhathi abavumelana ngaso, kodwa ekugcineni sebeyasijika isivumelwano futhi abasabuyisi nemali ayekade seyikhokhile elinganisela ku300,000 adeposita ngayo. Ngathola i-email ethi sicela siyayikhansela i-deal with immediate effect. Ngokuthi
udefaultile ukukhokha. Ebese ngiphendula mina back ngokusheshsha ngithi mina ngikhulume nawe isaseliviki saselisonto ngisende email nami kusaselisonto kade ngikhuluma nawe efonini kusaselisonto uthola imali yakho. So ke alikapheli isonto abuye naye athi haya kusho u-business rescue practitioner. Hayi ebese ngididekeke lapho-ke ngithi awu kanjani mase ngimfonela akasayibamba ifoni akasekho manje ubamba ifoni. Umntolo uthi uzola kuze kube sekugcineni. Uselokhu kushuthi akusabuya imali sokucula 300,000 sokucula isikebhe. So manje mina ngithi no angeke ngikwazi ukuyivuma leyo. If ukuthi kuyilento abayishoyo ukuthi akukho umuntu omnyama ozoba laphaya then ngizobe uqala ngizolwa nje kuze kufike egcineni. Okunye aphinda bese kuveza uthi akanankinga noma bengayithatha imali yomshwalense kodwa yena akudingayo isikepe ngoba ubesebenza nezinhlelo zokuthi uzosigoqula sibe indawo yokudlela esolwandle ngoba sifaka abantu abangu-350. Ngifisa bangivumele ngikhokhele isikepe nje basasivumelene akunakele lutho nje. But isikepe ibhala to 3.7 abawuthathe ngoba ukhona. Ngamane bangasikhandiki okungcono noma bebona ukuthi bathathe imali yokusikhanda bayifaka emaphaketheni nabo bangakhandi bayikhandela le nto leyo ilimele kakhulu. Ethintwa ubusiness rescue officer uKate Nope uphendule nge-email wachitha izinsolo zokucwasa neyokuthi bahoxise ukudayisela umntolo ngoba befuna imali yomshwalense. Uthi isizathu sokuthi bahoxise ukudayisela umntolo lesi sikebhe ingoba wahluleka ukukhokha ngesikhathi abavumelana ngaso. Kodwa Sibisi wezindaba ze1KZNTV kuChannel 261 ngiseThekwini. Emva kokubonakala komunye wamelaphi bendabuko engene edanyeni nasemfuleni eyahlukahlukene kuleli sekuqhubeka kumdlalo einkundleni zokuxhumana lapha abantu nabo belingisa yena abanye bengena olwandle nasemfuleni ngaphansi kwe-challenge ebizwa ngokuthi indlondlo. Lokhu sekuholela ekuthena abanye bagcine bedlula nasemhlabeni ngenxa yokugwiliza emanzini. Emva kokubonakala umunye wabelaphi bendabuko engene edamini lasejozini nasemfuleni uthukela kube sekusabalala nasezinkundleni zokuxhumana item lokungena emanzini. Abantu bakuleli bakwenze umdlalo lokhu nabo basibiza ngezidlondlo zamanzi. Omunye wabelaphi bendabuko esikhulume naye uthi amanzi anomngozi obukhulu akumele kudlalelwe kuwo. Iyashaqisa lento baba ngendlela umuntu angayibeka ngayo ngoba amanzi into yokuqala kunezilwane ezihlala phakathi abanomzane bakhona abayingozi ngingakakhulumi nje ngamanzi kakhulu kanti kwawona amanzi vele ayingozi. Manje ke kusiphatha kabi nje abelaphi bendabuko ubani nabantu badlalele ngasemanzini ngenxa yokubona oyedwa wabafowethu uba enza lokho ebekwenza. Mhlasimbe bekukhona bekumthumile yena njengomuntu omelaphi bendabuko ebezophuma ephila kodwa bona bangena ngokudlala. Siyexwayisa ukuthi abantu bangathathi into le esuke yenziwa abelaphi bendabuko begcina benza iba umdlalo ngoba kukhona lapha elimaza khona. Lo melaphi wendabuko uthi abantu abangena emanzini basuke benobizo ingakho bengena baphinde baphume bengena lutho. Wabesekhuza intsha ngokungasihloniphi izinto ezifagugu isiphendule amatemu okanye amahlaya. Lento inobizo hayi ukuthi umuntu vele ayenze ngoba ebona umngani wakhe mase ukuthi hayi umngani wami nangu sethwasile nawo sekufanele athwase umngani wami uhamba impophoma noma uhamba ezibeni nami ngihambe ezibeni ngoba ezibeni kufanele abantu bakuqonde kunabanumzane bakhona. So umuntu onobizo engangena lapha engabi nankinga ngoba unobizo. Kodwa uma engenalo ubizo uzothi uyangena lapha bamthatha abanumzane ngoba asikho isivumelwano phakathi kwabanumzane nedlozi lakhe. Ikhona indlondlo yasemanzini. Kodwa into esuke ihluphe njengamanje intsha yethu lesizalayo izinto lezi engamafagugu ethu sebekuthatha nje kalula bese bekwenze ngathi kuyiteam kanti sebezolimala. Indlondlo yamanzi uSethembele Ndlovu okuyena obonakala engena emanzini kwasekunyakaza ezinkundla zokuxhumana usekhuza abantu bakuleli uba bayeke ukwenza umdlalo ngento ebucayi. Mina ngiyabaxwayisa ukuthi they must stop this thing of doing ama-trend ukuthi indlondlo yamanzi first list is not showing respect because ubizo lami yabo and abantu bayathanda ukungena emanzini
bengayazi nemithetho yamanzi yabo. It's hard to say you guys must learn the hard way yabo. Baningi abantu abanobizo lamanzi and they always tell you ukuthi akumele nenze kanje and niyayenza lento ngenkani yabo. Just manje it was unfortunate ukuthi kunegama lami phakathi yabo. So it's like ngathi mina ngithena abantu abenze lento le while I did not tell them to do so. Angazi ngithi mina abantu abangena emanzini benza ama challenges because bengasi challenge. Ezindabeni ze-1KZN TV kube kuthi abantu maphumulo empangeni. Ake siphinde sithi ishelele itolwane nabeselo sobuye sibuye nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele kwindaba zethu ze-1KZN TV nazo izona ehamba phambili namuhla. Izinselelo kuvulwa izikole namuhla. Abeyinhlekelele bami ngankomo kweleka Mthaniya kanti wenqephu usola amaphoyisa ngokweba. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ku-90.2 maqhathaniswa nedola lasemelika bengu-20.67 ku-euro yase-Europe ibe ngu-24.4 kupondo waseBrithani kuthi intengo yegolide yona bengu-$2,018.80 ounce kuthi intengo yoilo ongahluziwe yona bengu-$77.90 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Qeqesho weqembu lesizwe lakuleli Bafana Hugo Bruce usevikele umgadlo wakhe uPesitawu ngokushweba ipenalty kumdlalo wabo izolo oqala ku-Group E we-Africa Cup of Nations neMali abashaya kuwona ke ngamagoli 2 eqandeni kwelase-Ivory Coast. Igoli lokuqala kunomdlalo lishawa uHamari Traore esiwombeni sesibili kade kuyi-free kick eshiyeka izitobha zeBafana zibukana kanti lesibili lashaya kuLasin Yoko. UBruce uthi bebedlala njengeqembu kulomdlalo ngakho uma ngabe kukhona umdlalo wenza iphutha kakumele kuphunywe naye iqhubu agxekwe kepha kumele kugxekwe iqembu lonke. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Nina benkomana kandaba ekhala emthonjaneni zizwe zonke zayizwa ukulila ziyagoqa besiyiphaka namuhla mina nethimba lonke le indaba sithi khulu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile